uCarol kwamthusa kakhulu ukuthi mayefika la angamtholi uAsh. Wayesetshela mhlawumbe uAsh khona inkinga anayo. Wabheka kakhulu la ngaphakathi uCarol uAsh akamboni. Uthe isabheka kanjalo uDarryl embiza. Caca ukuthi uDarryl sethole amazombi awu2 okukhombisa ukuthi kunomuntu oke wazama ukungena la. Wagcina etrigger ama-traps enziwe uAsh. Walibulala uDarryl izombi. Kodwa Themi sethi uzobulala lesibili athola ukuthi akulona izombi kahle kahle umuntu uyaphila. uCarol waphuthuma-ke wasembuza lo muntu ukuthi ukephi umnikazi webhanoyi. Akasezukubuya. Wena-ke ubekwa yini la? Besithi sofuna ibhanoyi. Cace ukuthi ngalesikhathi uCarol noAsh befika la bezophaka ibhanoyi bakhona abantu abababona. Base beyaphuthuma-ke labantu laba bethi bazontshontsha leli bhanoyi le. Kodwa babengalindele ukuthi bazoyifaka emgogweni wokufa. Le ndoda le yayisibona ukuthi vele angeke isasinda la. Yasiyacela uDarryl ukuthi ucela ukuthi ayiphumuze einhlungwini. Khulileke ngizodila naye. Ikhanda-ke likaCarol la liyaduma akazi ukuthi ngempela kwenzakaleni kuAsh. uCarol wayenalo ulwazi ukuthi ngalesikhathi behlukana noAsh, uAsh wayezohamba ayofuna uDiesel webhanoyi, kodwa wayengalindele uAsh ukuthi ngase ayithele einkumbini zamazombi. uAsh-ke wazama ukubaleka ezama ukubalekela lamazombi lawa, kodwa kucaca ukuthi indlela ngaphambili ivaliwe. Ngenhlanhla abone imoto epakiwe la abese yayivula angene ngaphakathi. uAsh-ke wabheka la ngaphakathi ebheka noma yini engamsiza, kodwa ngebhadi akatholanga lutho. Abese ebheka ukhiye wemoto, caca ukuthi engathi ibhadi lihamba naye ngoba ukhiye wawuthola kodwa imoto lutho ukuduma. Kuyacaca ukuthi le moto le yashiwa abantu la esikhathini eside esidlule. Wazama ngawo wonke kusamandleni akhe uAsh ukuthi ayidumise imoto lutho okuduma. Uthe isazama kanjalo izombi libe libambelela la ewindini. Kusanjalo kube kusondela nelinye futhi. uAsh kwamfikela ukuthi kumele asheshe aphume lemotini angaze ambozele amazombi ngoba uma engase ambozele kucaca ukuthi uzofela la. uThemi uyazama ukuphusha isicapha esivula, kucaca ukuthi amazombi anamandla amaningi kunaye. Asiphusha isicapha samshaya kabuhlungu abesevele ebadizi. Lazula-ke ekhanda la kuAsh akubanga isikhathi singakanani imoto ayisizungezwe amazombi yonke. Kuyacaca ukuthi mangafiki umuntu la azomsiza uAsh uzofela la noma uzodliwa amazombi. Njengoba-ke uDarryl noCarol bengamtholanga uAsh lapha emahashini, bacabanga ukuthi babuyele emuva kwicamp bayolanda uLeroy. La endleleni uDarryl uyazibuza uyaziphendula ukuthi kaze uCarol imaphi lamanga amakhulu kangaka awasebenzise ukuze aconvince le ndoda ukuthi imlethe la eFrance. Kodwa uthe uCarol esachazela uDarryl kuqhamuke uNadine egijima ezobingelela uDarryl. Bafika kahle-ke la kwicamp. La ngaphakathi kwicamp uCodron uyadla ngalesikhathi uFelo embuza ukuthi yini embeka la. Konke lokho kumayelana nomfowethu uMichael, abazali bami kanye neqembu lami eningizimu angilahlekela. Bonke abantu engiyimisele ngokubavikela sebafa. Ungani? Ngempela masikhuluma iqiniso uCodron uyedwa, akanamuntu, akanazathu sokuphila and akanandawo ayibiza ngekhaya. Kusanjalo umnyango uvuleka angena uDarryl noCarol. uLeroy wababona wajabula kakhulu amemeze igama likaDarryl agijima ayokubona eyobingelela lo muntu lo obesemthatha njengobaba nomngani kuyena. Ubuyile? Ya. uCarol wena ngithi? Ya, kunjalo. Amehlo kaDarryl avele azithela kuCodron. Le ndoda yoCodron indoda nje enesidina engafunwa umuntu ngoba sihlukumize abantu abaningi kakhulu. Kodwa uDarryl akazange akhulume okuningi, wabamba uLeroy ngesandla ahambe naye. Bathemi sibesigumbini bobabili. uDarryl abesiyazithula indaba kuLeroy amtshele ngokufa kukaElizabeth. Kodwa akwenzekanga ngendlela esasilindele ngayo ngoba uLeroy wavele wehlisa umoya. Ubukeka ezisola yena ngokuthi kufe abantu abaningi ngenxa yakhe. uDarryl wabona kuyisona-ke isikhathi esiright lesi ukuthi atshele uLeroy ukuthi sekumele bahambe baye eMelika, azame ukumqinisekisa ukuthi mebefika eMelika yilapho bezokwazi ukuqala khona impilo yabo kabusha. uLeroy simazi njengomuntu obekade evele ekufisa kakhulu ukuhamba eMelika, kodwa manje simthola enokungabaza. uLeroy uthi yena akasazimisele ngokuhamba, ufuna ukuhlala la. uDarryl wazama ngokusemandleni akhe ukuthi azame ukuconvince uLeroy, kodwa uLeroy wathi akayimisele ngokuphinda akhulume ngalento, yena ufuna ukulala manje aphumule. Uthe uDarryl uma ngabe sephumile sabona izinyembezi ziqathaka emehlweni kaLeroy, akasanamuntu asele naye emhlabeni manje.
Ngakusasa inhlelo zabo manje ukuthi bakwazi ukuthola uAsh. uDarryl wathatha uCarol wamyisa kwibar e-underground lapho akavakashela khona phambilini. Wayenethemba uDarryl lokuthi mhlambe la kukhona umqondo ongahlanganiseka bakwazi ukuthola uAsh. uCarol mebona le ndawo le wamangala kakhulu, bengalindele ukuthi angabona indawo enjengale ngaley'nsuku zokubhubha komhlaba. Kule ndawo le umehluko okhona njengama night clubs ayekhona phambilini umhlaba ungawobhubhi. La khona yonke inhlobo yento, amayengandoda, kuyaphuzwa, kuyadanswa, kudayiselwana ngisho nangeyikhali. Namanje uCarol usadidekile uyabukusisa ngaphakathi, kusanjalo qhamuka amanye amayengandoda amabili asondele kuDarryl. Baphinde banothisa la ukuthi ngaphakathi kunabanye abantu akade besebenzela uJanet. Ngenxa yokuthi uJanet usefile, abantu bakhe bonke ade bemsebenzela bahamba befuna indawo lapho bengafihla khona ekhanda, kangangokuthi ngisho nesithombe lesakhe saMona Lisa esasisodongeni sesifakwe khona la ebar. Abantu-ke babengakhohliwe ukuthi umnikazi wale ndawo uQueen, nokuthi uQueen akasekho, umuntu okuyena o-in charge manje la kule ndawo o-Anna, nokuyena futhi owadayisa uQueen. uDarryl-ke no-Anna babengakaze babe nenkinga phambilini. Okunye futhi okwabasiza kakhulu ukuthi u-Anna wayemkhonzile uLeroy, ngaleso sizathu wathembisa ukubasiza kutholakale uAsh. Darryl, kuyangimangaza ukuthi usaphila, ngezwe ngathi sewafa. Hayi okwamanje. Zize usekhaya, hlala phansi. uDarryl-ke no-Anna bakhuluma ngakho konke osekwenzekile. u-Anna simthole engathi uyazwelana naye and uphatheke kabuhlungu kakhulu ngokufa kuka-Elizabeth. Nakuba u-Anna esesemandleni kodwa kubuye ngathi lokho akumshintshanga indlela ayiphethe ngayo, usakwazi ukucabangela abantu namanje. Ungaleso sikhathi uCarol anothisa ngaso ukuthi kunendoda laphayana eshintshisa ngamagalane kadizili ukuze ithole okuphuzwayo. Wahluleka uzibamba uCarol, wasukuma wahamba wasondela laphayana ey'gubhwini ayibukisise imibhalo yesingisi ebhalwe khona. Ngabe seyanothisa ukuthi lezi y'gubhu lezi ezika-Ash. Lokhu-ke kufike nobani lana? Kunamadoda awu-2 afike nazo. Engazathi bawaluthi Amazing Mayor. Amazing Mayor? Amazing Mayor-ke le abakhuluma ngayo yenye yey'ndawo kaJanet ezaluthwa emva kokufa kukaJanet. Ukuchaza ukuthi lezi igubhu mayitholakale Amazing Mayor no-Ash shuthi kuke waba khona Amazing Mayor. uDarryl abangesasimosha isikhathi acele ukuthi bamzamele imoto nezikhali. u-Anna la wakhombisa ubuntu obukhulu ngokuthi abanikeze konke abakudingayo ngale kwemigomo nemibandela. Emva kokuba yonke into esilungile, uDarryl noCarol baphuthuma baya Amazing Mayor. Indawo-ke le ike yaba yenye yey'ndawo ey'nkulu ezinamandla la eFrance nephephile kakhulu. Kodwa emva kwey'nsuku nje ezimbalwa le ndawo kuphelile ngayo. Mubuka nje la phansi kule ndawo kugcwele iy'dumbu. Kuye ngathi labantu abala bafebelwa. uDarryl noCarol bangena ngaphakathi. Kwase kuyabafikela ukuthi abahambe bayobheka laphayana emagumbini okugcina iy'boshwa ngoba bakholwa ekutheni kungenzeka ukuthi uAsh wabanjwa walethwa la ezoboshwa. Kodwa bathi mebefika la ngaphakathi kucaca ukuthi bonke abantu basebefile baphenduka amazombi bavelela emaglasini. Ayikho-ke into abebengayenza ukuthi bahambe beqalaza la emaglasini ukuthi bangamthola yini. uCarol wabhekisisa enovalo ukuthi ngenzeka ukuthi uAsh usephenduke izombi. Hayi ngeke, akekho la. Wathi mesho lokho uCarol wakhululeka ngaphakathi enhliziyweni ngoba kusho ukuthi uAsh mengekho la engalona izombi maningi amathuba ukuthi uyaphila la ekhona. Ngaleso sikhathi uDarryl anothisa okuthile la ewindini, amazombi ayinqwaba angunge imoto.